Namhlanje besize la isobona khona project le ephatha amawadi angapha eSouth Kombumbulu nokomakhutha. Inhloso yami njengomeya bekuzolalela umphakathi ezinkingeni umphakathi onazo through amakhansela nezakhiwo zomphakathi. Ngibese ngithi asizoyithoba sizehlise sixoxe nomphakathi sizwe ukuthi iziphi lezo nkinga. Ngijabulile ukuthi emva kwalezo inkulumo umphakathi ukwazile ukuthi ubeke nawe inkinga zawo kukuhle ngonakele lutho. Ngibese ngikuthembisa ukuthi ngoJuly isontweni lokuqala sizobuya somkhandlu waseThekwini sizoxoxisana nawo siubekele inhlelo zonke inkinga la kunenkinga khona sizoyisebenza nalama officials omkhandlu waseThekwini kanye namakhansela silekelelana mase sibuya ngoJuly sobe sesenza ama report ngoba phela umphakathi iwona obasi bethu kubalekile ukuthi sunakekele okuphathe kabi kakhulu futhi ukuzwa ukuthi izinga lokudliwa kwezidakamizwa liphakeme kakhulu kulezi indawo. Ngijabulile ukuthi abantu basukumile bakha ama NGOs azokwazi ukuthi alekelele ukuthi umphakathi uthole ukusizakala.